Kwaba kulapho inkosi Jesu yasizuzela kuphila kwaphakadze, insindiso yaphakadze nenkululeko yaphakadze. Kodwa bekufanele ukuthi usithathe lesinyathelo babe, usithathe lesinyathelo make, uthi Nkosi Jesu, nayi impilo yami, ngelekelele, ngiyakudinga emoyeni wami, ngiyakudinga emphefumulweni wami, ngiyakudinga nasenyameni yami. Sangifile uthola ulikhambi, ulikhambi ezweni lakaNgwane, ulikhambi emhlabeni wonke jikelele, ulikhambi Afrika wonke. Angifuni ukufela emanyaleni. Usijesu sitha impilo yakho kulamalanga ekugcina. Kuphelile kwesaba uNkulunkulu, bafati bambatha amabhluko bayanengeka emehlweni akhe lomzala wemalanga. Kuningi ukuhlaseleka kodwa ukhona longaselekelela. Labanye bayahleba, bahlangene ngemagama abantu, bahlangene netibongo tebantu, baphethwe inhlebo. Ukhona longabalekelela. Hlangene ngemagama abantu, hlangene netibongo tebantu, niyahleba. Kunyinti kuhlaseleka kodwa ukhona longaselekelela, ukhona lofuna tandla takhe teluthando, luphakeme kwendlula tintsaba, lujulile kwendlula lwakhe. Utibambelelelani babe, utibambelelelani make, ngoba le njabulo yalelive lwalitshelwe ngiyo iyendlula yesikhashana. Utakwenta njani nakufika kufa? Utakwenta njani nalikhala litilongo ungakaphenduki? Ngale kwelithuna akukho kuphenduka. Inhleko nemanga kusala ngalapha, inzondo nemona kusala ngalapha. Nangabe wati kahle kamhlophe kuze kupheleni kwenyanga uyarentelwa, ekupheleni kwenyanga uthengelwa igosa, uphethe intingo lwalibuya endodeni lengasiyo yakho, ugabe lwazi lalibuya endodeni lengasiyo yakho. Kuyaphendukwa, kuyaphendukwa. Akaba ufuna ukujabha ekwembuleni kwenkosi Jesu, nayivula lencwadi yokuphila, amagama abo bonke labahlengiwe abitwa.